Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisilulu magama sethu sanamhlanje sikuphathele amabizo qoqa. Sizobheka amagama ambalwa nezincazelo zawo. Igama lokuqala ke sizolibheka igama elithi inyanda. Leli gama ke lisho izinkuni eziningi eziboshelwe ndawonye. Igama lesibili sizolibheka igama elithi isivivane. Leli gama ke lisho amatshe amaningi abekwe ndawonye. Igama lesithathu sizolibheka igama elithi umhlambi. Leli bizo ke lisho izinkomo eziningi eziqoqelene ndawonye. Igama lesine sizolibheka igama elithi ithala. Leli gama ke lisho imikhonto eminingi ebekwe ndawonye. Igama lesihlanu sizolibheka igama elithi inxuluma. Leli gama ke lisho izindlu zesiZulu eziningi ezakhelwe ndawonye noma umuzi omkhulu wesiZulu. Igama lesithupha sizolibheka igama elithi ibutho. Leli gama ke lisho amadoda amaningi asuke ebuthene ndawonye. Futhi igama elithi ibutho lingasho abantu osokukhulwe nabo abangontanga bakho. Igama lokugcina ke sizolibheka igama elithi ihlathi. Leli gama ke lisho izihlahla noma imithi eminingi esondelene. Asibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphalwa kakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.